Yabona nje into nomuntu wesifazane phakathi yimbidani. Ngisho ungazama ngakanani ukulula abantu besifazane bona themselves bebuye futhi bezowenza the worst scenario ever. Ngitshela ubangane nomfazi kabhuti wakho. Ubangane intombi kabhuti wakho ngabethuna ungane. Actually uhlangana ku-relationship uze ube nembono, uze ube ney'nqumo nezinto ofisa ukuzazi. Kwawena umuntu wesifazane uxabo yakhe relationship, uxabo babey'ngane zakho nababangoni, uxabo babey'ngane zakho nabangasupport. Just because umfowenu decide ukuyolobola ulwane nomfazi wakhe. Because trust me, yobhuti wakho ayikho into ephinde nibe yona ngaphandle kobhuti wakho. Athi umuntu phela yena bhuti phela sinaye, masilahlekele uyena. What? Masilahlekele uyena bhuti wakho ngasiyena ubaba wakho. Ubhuti wakho is not your father. Kayizeni, usisi indodakhe yakho isibhedlela. Iyagula uthi futhi kuyona kuyambulwa kuyembeswa. Ngicela ungitshela amasesa-in-law enzeni asefikile alanda ikhadi like 2 months ago. Namanje ibhuti lembiza lodokotela ukuthi ayebozobona. Asazi nje asicime imshindo masenzeni. Osisi babhuti bafikile bazolanda ikhadi. Ngithi mina manje nidlani uthi ngibhale ilist mawumhla ka-25 bezongigrosela bengilethela ukudla endlini. Ngihleli nengane. Uma khona okusho ngamele ngicele kubona bayashintshisana ngekhadi likamfowabo. Yo bafethu, uma umuntu esifazane wakwayenza leyo nto leyo and ucabanga ukuyenza leyo nto leyo, ngifuna wazi ukuthi wena nezulu ezuthunge zizayibonana. Uzele guys, mina ngeke ngithi into leyibuke ey'nganeni zakho. Imagine ingane yakho iphuma iyogana, ifike leyo gana khona ifica abantu abafana nawe. Thina sometimes senizinto ezitshela ukuthi thina ngezenzeke thina kuthina. If wenza kabi kwabantu, izono zakho zingakufikela kuwena but zifikele ebantwaneni bakho abangenacala, abafela ukuthi uma wabo unenhliziyo engcolile. Unenhliziyo engcolile makuthi ubhuti wakho beshadile, ulele esibhedlela ulwela impilo yakho, wena usuyafika kwakho uzoqoqa ifenisha, uzoqoqa imoto, uzoqoqa. Ushuthi ingane zakhe nomkakhe phela bengashadile ngokwephephe emlobolile kuphela. Imagine kusho umuntu mhlawumbe ongalotsholiwe oney'ngane engakazi ahlawulwa ezingazikwazi ukwazi emakubo. Why would you thatha i-anger yakho ukuthi wena i-relationship yakhe ayihambanga kahle, ubhuti wakho ayitholela umfazi uyikhiphele kwingane yabantu engenacala? Bantu besifazane, it's time for us to learn ukuthi ama-in-laws, they don't love us, they will never. Baya-pretend ebehlweni ethu phela basuthanda obhuti. Oh makoti wethu abelungile. Yabo mhla ubhuti walala ngomhlane. Yebo bezokuvezela amafilimu abantu basemzini. Imagine unengane encane already uyagula ku-depression ukuthi umnyeni wakho sengenzana noma yini. Bona the only thing they think about ukuthi ulanda ikhadi lasebhenki. Msabe umuntu wesifazane. Bantu besilisa ebagadena abafazi benu. Oma benu osisi benu bayahleka phambi kwabo ngoba khona wena and wena uyi-breadwinner, so they don't have a choice, they have to smile because balala bedlile ngawo. But mewalala ngomqolo, iy'ngane zakho ziyokhishiswa kwezinje egeyithini. So wena fana noplastika abamnyama la. Imagine mfazi wami wamkhokhela, even uthi wamkhokhelanga umfazi buhlala naye bekuphekela, ekugeza, umune iy'nkinga, wazi ukuthi okay mangemsebenzini uvuka ngenzela isikhaftini. Kuzolandiwa ikhadi. Uthi nje manje ngikhuluma nawe ikhadi le ndoda yami lihleli kosisi babo bashintshana ngalo. Nenhliziyo ezimba besifazane. Msabe umuntu wesifazane. Umuntu wesifazane uyabulala. Umuntu wesifazane uyabhidliza. Umuntu wesifazane ufuna yonke into eyenzeke kena. Ilento yokuthi yena menendoda eyakhe indoda kumele imiza kubo igrose. Kodwa yena menobhuti, ubhuti uyogrosela ama-in-laws akho udlisiwe. Njalo meyekhona ufika gross. Why would you say that? But eyakhe indoda mikwenza lokho kuma wakho ku-right. Indoda yakho namiza kini mele ithengele wakho ama-gross amagawuni ophaqa. Kodwa ubhuti wakho yena ume uyovashela ama-in-laws akhe, wathenga nje igrosa, usosekhulunywa umakoti uthi imali yabhuti njalo meyovakasha mele afike eqiqiza igrosa bazapha ama-Kellogg's emzini. Noma kuthiwa ugane intombazane ephuma emzini okuhlushe kwayo kuyona ama-Kellogg's baqale ngayo umkhonyana phokunani. Ayibabo mama ayishe mina ngiblema nina niyalanga kahle iy'ngane zenu. Nami ngiyayibala samantombazane njena siphila impilo engena direction ngoba shuthi iy'mfundisi ekhaya siyitholanga. Cause ngeke umama esakhona abukela amanyala umzali usaba ingane yakho. Kunabazali oh shem umntana mina wakhuluma njena ngivele ngezinto ayifunayo. Umama ulawulwe ingane yakho. Zazi shayisa ukuthi mina as a mother I failed. Ngihlulekile mina ukukhulisa because awukwazi ukuthi mawuthi umdala ngakanani awasitshela uma wakho ukuthi umakho akenzeni. Khona ukutshela umama toxic nokulungisa umama emaphutheni. Khona ukutshela umzali ukuthi mina ngekuza ukwenza ukuthi mina kwami utshela uma wakho lokho uma wakhalalele wena. If wazi ukuthi uma wakho uyakusaba, zazi futhi ukuthi wena uzoba nemfene yakho one day. If wena wazi ukuthi wena kini wena ushaya final say, zazi ukuthi wena uzoba nemfene yakho one day. Shuthi obhuti bakho wena ngeke bezobe happy kuma relationship up. That's why abantu besilisa meke bashade umuntu akaphinda goduke ngoba usukazi ukuthi phuma ekhaya toxic.
ngifuna ukulawula umkakhe. Yes umfazi yazi indawo yakho ukuthi usemzini endlini imzini endlela lokuyiphatha, but leyo ndoda yakhe yagula esibhedlela sezolanda amakhadi asebhenki. Uma kodwa befuna something maphela ugesi mina report kunina usuphela ugesi nimthengele. Hayi bafethu hayi. Benge ngiyenze le video le ngathi nje ngifuna ukuyenza, ngifuna nazi ukuthi nje wazi ukuthi ama-in-laws akho akuthanda manje phambi kobuso bakho, because maybe your man is a breadwinner, maybe your man got some cash, or rather than that they don't love you. They don't love you. Imagine into yakho yakudla esibhedlela bona obazolanda amakhadi, omunye uthatha imoto behle benyuka ngeimoto, uthi yakhuluma kuthiwa imoto kabhutile phela oyena umfazi wakathelwa ngenyongo. Sho umuntu olotsholiwe njalo bazama ama excuse ukukuvalela ngaphandle, phela wena uthelwanga ngenyongo ayekho uzoyiphawula la. Imagine kuzokhuluma umuntu esifazane ozela zamantombazane. Uma ukwenza lokho mhla sekubuye enganeni zakho, ungasho ukuthi ingane zakho ziyathaka, uzukhumbula ukuthi nawe ngelinye ilanga waphatha ngabo omunye wesifazane kuze egcine kosukuvele umuntu ukona you will reap what you sow.